Yami noMakhwela akuyona into e-hectic, it's just nje i-dinner, but akanaso isikhathi eside engapha, so kuzoba nje into e-light then sihambe khona. Engathi awuyona ngapha ku-hot stove. Ngiphelezelele wena. Nokulala ngifishe kanjalo wena ku-right right. Ngifa kusavuma ngiyakwenza. U-tricky-ke manje. I wish ngathiwa siye ngingakakhulelwa so that I can have like the full experience. Khululekani manje niyeke ukuba iziboshwa bakithi, hayibo, hayi. Ngoba niboshiwe manje. Emini nogada wenu, hhayi ngeke izobe inikhulule manje bakwethu. And it feels like now you're doing most of the work. Unayo indaba manje, umelwe yini manje? Bakwethu. Abakhululwe bakithi, abakhululwe, awu. Ngapha ninodwa la, angikho. Uma ucabanga wayivuma le. Angiku-imagine. I do wish that we could do more noMthombeni ngaphandle kokuthi sibe endaweni that is intimate, just the two of us. Mhlawumbe be able to go out and in peace, yabo. But hopefully sizokwazi ukwenza lokho. Kodwa ungisizile kodwa-ke nawe kwenye indawo. 'Cause njengoba phela kuyi-family trip. Manje ngizosala ngenzeni-ke mina? Ase ngiyahlusa ngihamba nawe. At least kube khona okwenzayo. Hayibo. Ubhoreke. Awuthi phela uma ngabe ngizobe ngenza okwami kuzongakhona, at least-ke ngisabambela yena umsebenzi wakhe-ke. So uyajabula-ke. Oh, ngibambela yena manje kufika so. I didn't even know it was a family trip. Tumi didn't tell me. For what reason was I invited? No. It was a bit awkward, so it's okay because I wasn't invited. Now I would be comfortable going there knowing that I'm not wanted there. And uma seli-right izwe selikhululekile, usuhamba nokho ama-shops engasahambi, uyaqhubeke angishele mina e-shopping. Angasayi akusayingeni. Hawu, uzosala kanjani manje? Hayi, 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 hayi. Wait. You're too right. Okay, shuthi ingane ngizoyishiya nawe. Lungile, lungile. Uyoyishiya kumina uhambe uyishiye. Apart from this, her and I are able to communicate and speak without uMthombeni being in that conversation or whatever.